Bafana bakithi niyezwa sizolokhu sikhona la liyoze livuke siyoze sivuke lesisilwane kuwe mfana wakithi uyezwa ngifuna uyikhumbule ubani igama lakho usifundo Nxumalo Zwide Kalanga Mkhatshwa asithi sidinana samaphisi wena okhatshwa yezinto uyazazi wena waseGudunkomo uyazazi ukuthi ungaseGudunkomo uyazi ukuthi uZwide wena uyazi ukuthi inkosi yakwaZwide yiye yalwe lizwe laseZululand wena ufunani phola vuka ube insizwa akuvuke lento la uyabona lento ehlala la kuthiwa inhliziyo ayivuke iphila kuzolunga bafana bakithi nonke niyezwa kuzolunga ningalokothi nilahle ithemba nisabambekile kwamanje sizonikhipha kulokho niyezwa uyezwa baba wena uswenkile lapha phakathi kwabantu abangaswenkile uwe lo badayiselayo wenzani lapha netshebe siyazi njalo la akekho singamazi la nithi nenza izinto zeni lapha suke sinibuka nje siyazi ukuthi kwenzakalani la one silinyana day nothi niyavuka nje fice kunofefe la bese sikhomba umuntu ukuthi wena ndoda ubabulalelana abantu ngoba labantu abalapha phakathi kwenu bayanibulala njoba sifikile nje la bengenela ngaphansi kwalabo plastic becashile siyazi ukuthi kwenzakalani la siyazazi igebengu ezibulala abantu la bese ibuya izogqoka izinto ezingcolile kube ngathi zingamaphara siyakwazi lokho one silinyana day kusho mina ayikho into engake ngayikhuluma ngangayenza ayikho into engiyikhulumayo ngisuke ngeke ngiyenze futhi nenzani lapho madoda nahlanganisa amakhanda nje lapho sisebenza wempembe musu kubaleka wendoda we baba sanibona mama yebo uyaphila ya ndoda khamba kanjani ubani wenzani usuka kuphi ngwase-Maritzburg ngwala e-South Africa uyi-Muslim Christian do you pray yes every day do you pray for this situation yes every day okay so what are you doing after praying what you're doing what efforts are you doing to get yourself off this I can't say I got no support staff. Okay. Do you have relatives? Do you have mother, father, brother, Yes, cousin? I have mother, but she's not well. She's not well. Yeah. She's sick. Yeah, Where's so she? I don't want to put pressure on her. She's in Maritzburg. Home. Yes. Okay. She has epilepsy. Epilepsy. Oh, shame. Sorry to hear that. Sorry that you find yourself in this situation. But God is there, my brother. Yes, God is there. God is there. When you pray, you must pray sincerely. Pray with your heart and fight this. You must be a man. You must be strong. You must go against the guts that tells you to start smoking this thing. You must talk to this devil. Every time you see that needle in front of your face, you must talk to it. You must tell it that you don't want this life. Slowly, gradually, it's going to come to you. And you're going to come to your senses and then you're going to fix yourself. Fix yourself. You're a man. Yeah, You were given a name. It's not easy. Nothing is easy if you are a man. If you are a man in this world, the reason why you find yourself here is you want things easy. Nothing is easy if you are a man in this world. It's not that one thing's easy. It's just support. Hello? You can't My do brother, anything without support. my brother, let me tell you something. I'm an orphan. I grew up as an orphan. I was exposed to all these things. I did not take them. I was exposed to, I even smoked. When I was 16, when you were finding yourself and thinking you are all that, I started smoking for at least 2 months. And then it just came to me that I must stop this nonsense. We were smoking something called umantsangwana. It's a herb that you find in the field when you are heading cattle and livestock. You fight against things that are destroying you. You must sit down, look at yourself, do an introspection, stand in front of the mirror, look at yourself. You can change. Trust me, you can change. I don't care what adverse situation you are facing. You can change. It's just there in your heart. You just need to take a decision. Stay away from this. There's nothing in this world called friends. There are no friends in this world. If you had friends, you wouldn't be here. So stop calling people friends. Be a man. Be a man. Reignite that lion in your heart and be a man and face the reality. It's not easy, I know, but nothing comes easy in a man's life.
If men must understand that our lives are not easy, we have to work so hard, tirelessly until our last day to make it easy. You will leave this world trying to make life easy. You will achieve a lot, you'll raise your kids, you'll build a house, you'll do, but life will never be easy. Even rich people, their lives are not easy. So don't be a coward. Stand up, fight this devil, look at him into their eyes and tell them you're stopping this nonsense. You are my brother. All right. Thank you for the whatever. Okay, short. Yeah, ngwai. Uyaphila mfowethu? Khamba kahle ngonyama. Mfuka bani? Kumete kuphi? Marisburg. Yeah. Thini kabi yami? Inkinga encane, inkinga enkulu kabi Mawula. Inkulu kabi lenkinga Mawula, ungasho ukuthi inkinga encane. Inkulu kabi, ungayinciphisi ngoba ngeke uyilungise uzosuka uyijethe incane kanti inkulu. Yeah. Yeah, ngomhla ka 2 3 4 sobe sila. Ngicela ukukhumbula ukuthi sixoxe yezo ngoba ngiphuthuma komunye umhlangano manje. Kodwa uNkulunkulu khona mngana wami uzokusiza yezo. Nami futhi mangiba namandla ukukusiza ngakusiza. Yes. Kuzolunga. Manje njengoba nibhema ngaka intombi ninazo. Ninazo yini intombi? Awusenayo. Uphila kanjani uyindoda ungenantombi? Izotholakala. Uhambe uyabona nje ubungihlonipha kanje nasentombini kumiwa nje ubumile kanje phambi kwayo. Shela naye. Shela naye manje singulekelele mina. Ayinamuntu. Ngiyabonga Nkuziyakithi. Uphila mfowethu yazi. Thank you. Ngiyabonga social love. Yeah. Bonke laba abagada abantu bokufika sicela beyeke. Bonke laba abagada abantu bokufika sicela beyeke. Security companies namhlanje umhla ka 29 umhla 28 sorry. Namhlanje umhla ka 28 inyanga iphela ngomhla ka 31. Vele lenyanga uzokukhokhela usuyisebenzile. Yeka ke ukumgada kusukela manje kuya phambili ngoba vele asifuna ukufica ama security akithi eseme ngaphambili esebhekene nathi. Asikufuni lokho ngoba kubi akuyona into enhle noma ngabe siyathanda ukulwa ngeke sikwazi ukulwa mase kukhona owakithi osengale ngaphambili. Sicela insizwa zakithi ezinamandla osomabhizinisi bale ndawo yasePalmridge nendawo eziseduzane. Sicela nibe nesibindi ama taxi owners anayo imali. Sicela nibe nesibindi hambani niyothenga isitokwe nifaka abafana la bebhekele izitolo. Lekelelana abantu bakini. Siyacela osomabhizinisi bakule ndawo siyabacela. Nazi ingane zakithi zamantombazane ziyakwazi ukuluka, nazo zingakwazi futhi ukuba nama tuck shop. Sicela nisize ingane zakithi, ezinye izingane zamantombazane zibheka imizi, akusebenzi umuntu emakhaya kubo. Siyacela osomabhizinisi abamusa ukuhlala phezu kwemali, abamusa ukujola ngemali, abalungise izwe, abalekelele izwe. Nazi izitolo akufakwe abantu bakithi la babona qobo osomabhizinisi abalungise lawo amabhilidi kube ho cash and carry. Akuzo order kubo lezi ingane zakithi zibuye zibe nezitolo, zibe nama tuck shop. Sicela kini bosomabhizinisi bakithi abantu abayeke ukuba ngamabhokolo belokhu bedubulana bodwa erank. Na umsebenzi abayeke abantu bakithi ukubulalana bodwa. Nanka amadoda goloze neswe la ake nikhombise ubunsizwa nifane nami ningabi nandaba. Nikhombise ubunsizwa ningene ephuli. Yes, ake bekhombise ubunsizwa abantu. Ubunsizwa bangempela ilobo bokulweni izwe. Ubunsizwa bangempela ilobo bokuvikela lamantombazana akithi angenamandla ahlukunyezwa yiwo lamakwelekwele lawo. Ake beyeke abantu bakithi ukubulalana bodwa. Iphoyisa lathatha isifungo lathi liyosebenzela iSouth Africa, liyolwela iSouth Africa. Sicela ukulibona likwenza ke lokho. Ngicela njengoba niphethe kahle kanje ngoba sisazoqhubeka sihambe. Ngicela niqhubeke niphathe. Mengabe hamba angikwazi ukuthi ngimbuze ukuthi kwenzakaleni ngoba njani. Ngambona eyibuyela, ngayithulela nami ukuthi wasithatha amaphoyisa vele. Ngambona sebuye futhi. Wena uvile ukuthi ama South Africans anesikhalo sokuthi akahambe.
uthula kanjani wena mawumbona engena futhi eqala phansi ehlala uthini kwena ukuthi phela kumina wayithakazile ukuzodayisa wayithe uzovala ngoba amanye ama-container avalile wambona kodwa ngabona evalile wavala yesu wavala ade buyile wahlala ngathi ngiyabona ama-container asevulile wavula naye ngoba mengabe ngicabanga nabo banedupha bakhuluma kuyona bebodwa ilanguage abo vela ngi-understand so isihamba isikhathi sihamba nami ngibona bonke baqhuba badayisa nabo bayadayisa ngoba ngisengifonela manje kuthiwa kugcwele abantu kunemashi kanje ngoba sengibuya-ke ngiza la wangaba nankinga futhi ukuthi uyadayisa elegcekeni lakho letha lona eminye imizi bathi elegcekeni la uhlala khona awunayo angibanga nankinga cause bebedayisa ama-container onke bedayisa so nami angizange ngize ngibe nankinga-ke